Kusekuseni kwaMzimela esigodini saseDondotha kwesakaMthethwa kulungiselelwa umhlonyane kaSibahle. Abazali bakhe bathatha isinqumo sokuthi bembungaze, bebungaze ukuziphatha kwakhe kusukela emnganeni kuze kube manje. Kuyashikishwa kuphansi phezulu ziphelele zonke izihlobo zakaMzimela. Ngicabanga ukuthi ngihlabe nangu uNyokazela. Phela ngifuna kufinywe ngendololwane la ekhaya. Undodakazi wami wokuqala wokugcina lona mfowethu. UMzimela ekhuluma nomfowabo omncane uJama. Ekhomba umgaka wenkabi ekhuluphele kunazo zonke lapha esibayeni. Phela uSibahle lona intandokazi kuyise wayithola yayinye intombazane emva kokuthi athole abafana bodwa. Ngebhadi-ke nje ababili abazala ngaphandle bashona akwaziwanga ukuthi kwenzakalani ngabo kodwa-ke odokotela basola ukuthi kwatholakala ushevu ekudleni abakudla. UMzimela umile kuleli lokuthi ukufa kwezingane zakhe kusegcekeni. UMzimela usele nabafana ababili, omdala kanye nalo welami omdala. Owelami omdala wabhungukela eThekwini, abamaziyo bathi uhlala ehostela kwaMashi eSulabasha, udlala amakwebevu. Kodwa-ke lona omdala uyinkosana yena eyayethenjwe nguyise uMzimela, uthi uyovusa umuzi wakhe. Baxoxa nje uMaSkhosana umfazi kaMzimela akahlalisekile uyajuluka njengoba ebabuka nje ngewindi elalele nenkulumo kaMzimela kanye noJama emva kokuthi uJama athi uzokhuluma lonke iqiniso kuMzimela kungaze konakala izinto. Phela izinsolo zithi uJama ungubaba kaSibahle wegazi ezinye zithi uMaSkhosana nguye owadlisa abafana bakaMzimela ushevu ngenxa yokuthi wayefuna ukuphendlela indodana yakhe yokuqala indlela yamafa. UMaSkhosana akazi ukuthi iliphi leli qiniso afuna ukulitshela uMzimela uJama. Kunodaba olubalulekile engifisa siludingide ngane kamama. UJama ebhekise kumfowabo. Uyangithusa-ke manje Jama entweni mfowethu. Yini le? Kumayelana noSibahle kanye nabafana bakho abedlule emhlabeni uKhawulani noSithupha abazalwa nguGlory. Kuzwakala izitsha ekhishini kuphazamiseka inkulumo yabo. Bemfice eshayeke phansi uMaSikhosana, kuzwakala umsindo ongaqondakali esiswini sikaMaSikhosana. Biza noNgubane. UMzimela eyalela uSibahle ukuba bebize uKhokhovula wenyanga yalapha endaweni eyelaphayo. Nangempela afike uNgubane amshunqisele ngezinyamazane aphaphame uMaSikhosana. Nakuba esalahlekelwe ngumqondo kodwa uyabona ukuthi kwenzakalani. UNgubane acela uMzimela eceleni amhlebele okuthile endlebeni. Kubi ndoda. Zizokushaya izinto. Ungilandele uze esigodlweni mntakababa. Kulungile. KukwaNgubane ngaphesheya kwezibuko elithelela umhlathuze njengokusho kwenyanga uMzimela uwelele ngaphesheya ukuyobheka ukuthi kwenzakalani ngomuzi wakhe. Ubesathi uyakhuleka esangweni ngesikhathi kungena ucingo oluvela kumfowabo uJama. Bhuti, phuthuma. Inkabi emhlophe uNewcastle isivele yashayeka phansi okungixakayo igazi elimnyama leli liphuma ngamakhala. Ngiyeza manje mfowethu. Umzimela ngokwethuka. Athi ubikela inyanga uNgubane imtshela ukuthi akangene akukho asangakwenza ngalokho kuyindlela yabaphansi yokuveza ulaka lwabo uma engayilungisi lento manje kuzodlulela kwisidalo esingumuntu. Balandelane bengene esigodlweni, uMzimela aqala athuzwe uhalakasha lwenyoka eyayiziguqe emsamo phakathi kwemithi ehlukahlukene. Phela uMzimela uyaqala ukungena endaweni yabantu abasebenza ngesintu. UMzimela indoda ekholwayo. Ube sathi uhlala phansi ngesikhathi luphinde lukhala ucingo. Kulokhu-ke nguMasikhosana. Baba, phuthuma Mnguni. USibahle uyahayiza lapha, asazi kwenzenjani, uphuma igazi nangamakhala. Athi ufuna ukuphuma ngejubane uMzimela emnqande inyanga. Kusakuncane lokhu. Uma ungawuvimbile umlilo uzobhebhetheka wedlulele nakwisizukulwane. Hlala phansi. Ishaya amathambo inyanga imphephethise maqede wachithe phansi. Lapha ngibona owesifazane onegazi lakaMzimela ezandleni zakhe. Izelamane ezimbili zesende lakaMzimela azingenile ekhaya zivinjwa yilo wesifazane owathatha amanzi esidumbu wasebenza ngawo. Useyajuluka manje uMzimela emqondweni wakhe unaleli lokuthi shuthi kwakuyiqiniso leli lokuthi uMasikhosana uyena owabulala izingane zakhe. Iqhubeke inyanga. Lapha ngibona kuphembeka omkhulu umlilo uma wembathisa ingane kamfowenu engeyona eyakho umhlwehlwe. Amadlozi athatha isinqumo sokuthi abulale le nkabi obuyikhombile ukuthi iyona ezohlatshwa kule mbudane yomhlonyane ohlelayo. Useyavevezela uMzimela. Mi, khotha la. UNgubane inyanga imchathezela insizwa emnyama eyamyalela ukuthi izomsiza imqaqele umathithiba lafa kwawona. Ngeke amadlozi angacasuki Mzimela, wagcina nini nje ugawutshwala ekhaya. Sondela lapha. Amgcabe ukhakhayi nasemalungeni amhlikihle ngensiza ebomvu ayikhipha kulolu phondo lwalilenga entanyeni. Usuqinile manje futhi wazi konke. Hamba olungisa umuzi wakho uyekele insambatheka yomhlonyane owenzayo. Inyanga ibuyisele uphondo lwayo entanyeni. Uthe ubani onegazi lakaMzimela ezandleni? UMzimela ibuza inyanga. Yeyi hamba uyolungisa umuzi wakho nangu umuntu ungakhohlwa ukufa kusegcekeni. Inyanga ibhekise kuMzimela. Kulungile, ngiyabonga Ngubane. Yeyi akubongwa mani hamba la. Angene sevutha uMzimela ekhaya efuna uMaSkhosana. Angene necabha emfice evalele noJama umfowabo kaMzimela behleba. Ame emnyango ebagqolozele. Kusemazimeleni, uMzimela usamile emnyango bagqolozele kodwa kulokhu-ke izinyembezi zigcwele amehlo yize uzibambe ngezinkophe. Asuke ajike ahambe endlini yakaRawundi engasesangweni angene kuyo phakathi aguqe ngedolo athandaze. Mdali wezulu lomhlaba. Baba ngiza kuwe. Ngicela ukukhanyiselwa uNkulunkulu walamandla. Ngicela ukukhanyiselwa ngoba izinto zimnyama kulamalanga ngoba izinto zihlangahlangene moya ongcwele. Ngicela ukukhanyiselwa baba ngoba ngikwazi laloba ngiyahamba or laloba ngiyabuya uNkulunkulu. Ngaphandle kwakho angisiyilutho baba. USathane uyangilinga mihla lamalanga. Kodwa baba I still stand fast with you God. Nkulunkulu ngicela ungihole baba. Ungibonise indlela lapho othi angiye khona ngiza kuya baba because your word says you will never leave nor forsake me baba. Laloba kumele ngichiye yonke into uNkulunkulu ngizachiya ngilandele wena. Ebizweni likayise lelendodana lelikamoya ingcwele. Amen. UMzimela asukuma ashone kwisefe ekhona lapha endlini yakaRawundi athi njalo uma enezinkinga eze kuyo. Afike adonse isibhamu sakhe asifake enqulwini emcabangweni wakhe uzibuza ukuthi iphi ingane yakhe uSibahle kusanjalo abuye amazwi enyanga. Lapha ngibona kubhebheka omkhulu umlilo uma wembathisa ingane kamfowenu okungeyona eyakho umhlwehlwe. Amadlozi athatha isinqumo sokuthi abulale le nkabi obuyikhombile ukuthi iyona ezohlatshwa kule mbudane yomhlonyana ohlelayo. Hayi suka noma kunjalo uSibahle uyohlezi engowami. UMzimela ekhuluma yedwa. Aqonde egunjini lakhona khona uMasikhosana noJama afika ame ababuze. Uphi uSibahle? UMzimela ngolaka. Simhambise esibhedlela eNgwelezane mfowethu. UJama ebhekise kumfowabo. Akalindanga nokuthi eqede edonsa okhiye bemonto. Ngiyabuya kini, uMzimela ngolaka. Ebesathi uyaphuma emnyango ngesikhathi ebona imonto kaMakhosonke indodana kaMzimela yokuqala eyinkosana ihamba noSibahle ebukeka umqemane. UMzimela aphuthume uSibahle amange, kwenze njani mntanami? UMzimela engasanaki nendlalifa yakhe lefikayo akade ayigcina. Ngi-right baba, kuphela nje ngidinga ukuphumula. USibahle ebhekise kuyise, kulungile hamba uyophumula Mzimela. Nami ake ngilungise isimo. Oh, Mnguni uyaphila. UMzimela exhawula indodana yakhe uMakhosonke ithemba lakhe lokugcina ngalomuzi. Uxolo, kuningi okusekhanda. Kwenze njani baba? Umoya omuhle uma ngena kuleli gceke kuyabanda. Ngijwayele ukuzwa ukunotha uma ngena la ekhaya. UMakhosonke ehambisana noyise. Kubi ndodana, kodwa okuningi uzokuthola ngendlela. UMzimela ephuthuma egunjini lakhona khona uJama noMasikhosana uma efika dololo kukhala ibhungezi akukho umuntu endlini. Bebesathi bahlala phansi uMakhosoke noSibahle ngesikhathi bezwa kuqhuma isibhamu amahlandla amathathu. KokwaMzimela enhla kwesibaya uJama uselele ngesisu izinhlungu ziyamjuqa kwazise uMzimela umdubula umlenze ngesikhathi ethi uyabaleka. UMasikhosana useze wazichitshana ukukhala. Ntomzodwa la ekhaya usemukelekile. Thatha leli shende lakho uhambe nalo angifuni ukuphinde nginibone la ekhaya. UMzimela ebhekise kumkakhe uMasikhosana. Ngiyindawo Mzimela angiyindawo Mzimela la ekhaya ngacaca emini bebadi ngathelwa ngenyongo la ekhaya ngiyophuma ngebhokisi wena wafunga wafunga Mzimela wathi uyongithanda kokuhle kukubi wangithembisa ukungithanda nawo wonke amaphutha ami nginezingane zakho la ekhaya Mzimela ngiyindawo Izingane ziphi Masikhosana? La majazi ongimbathisa wona kwabona labafana nginesiqiniseko esingakanani sokuthi abami. Uma ushendeza nomfowethu nizenzala ingane, ningiqambela amanga nithe yami. Masikhosana uyinyoka wena. Uyinyoka ngeke ngihlale nawe la ekhaya. UMzimela usiyachiphisa naye izinyembezi. Masikhosana hambani la ekhaya, angifuni ukuphinde nginibone. UMzimela usezama ukwehlisa umoya. Ngifile Mzimela ngifile yenza konke okubonayo kuyokwenelisa inhliziyo yakho kukuwe ukuthi uyangibulala noma wenzani kodwa la ekhaya ngiyobhuma ngebhokisi angiyindawo msimela Masikhosana kuphi ukuyisola kwakho kuyo yonke lento wena nomfowethu ningibulale ngiphila naphana ngakho konke ningihamba ngemumva nigcinanga lapho nangembathisa ijazi langenela kukho konke engikwenzele khona kukho konke engikwenzele kona kumkami. Iphutha lami ukuqoqa mfowethu ngikwenza umuntu ngikufakela ekhaya. Masikhosana mi ngiqedele mkhami. Umzimela emfumbathisa isibhamu. Asamukele uMasikhosana asibambe. Sekulungile konke sithandwa sami onke amafa akho angaphansi kwegama lami bekuyitulo lethu leminyaka ukukubulala sinomfowenu. UMasikhosana emkhomba ngesibhamu uMzimela. Seziya ngokuluma izinhlanga sigcatshwe inyanga uMzimela novalo selimuthi heqe lubuye lumyeke. Ngibulale mkami, ngangithi ngumfazi kanti ngumthakathi, umbulale ndini, ngibulale ngilandele abafana bami, mthakathi ndini. UMzimela sekuyabonakala nje ukuthi akasesabi lutho, useqiniswe nazi inhlanga lezi ayigcatshwe inyanga. Wena Mzimela ucabanga ukuthi uthando imali. Wena Mzimela awukazi unginika isikhathi njengomkakho. Kwasiza ukufika kajama la ekhaya wayedlala indima yakho njengendoda, wayifundisa yamila isithelo esivandeni sakho uphila, uphila Mzimela. Sebevela ngewindi manje uSibahle kanye noMakhosonke babuka lo mkhuba owenzeka enhla kwesibaya. UMzimela uxoshe zonke izihlobo ebezizosingatha amalungiselelo omhlonyane kaSibahle. Kusanjalo uMasikhosana esakhomba uMzimela ngesibhamu siphinde siqhume isibhamu. Kulokhu-ke sesiqhunyiswa nguGloria umama wabafana baMzimela abashonayo. Ibhalwe nguSiyanda wakaThusi esihloko sawo sithi Ukufa Kusegcekeni, Chapter 5. Sekuhwalele la ekhaya kwaMzimela usubona ngamalamba akuhlaza nabomvu ongawe-ambulensi kanye nezimoto zamaphoyisa. Phela uGlory ufike nezigadalawana wayikhomba kuMasikhosana. Nangu lo mthakashana, mthatheni nihambe niyomvalela. UGlory ebhodla umlilo. Ntomzodwa Sikhosana uboshelwe icala lokubulala izelamani ezimbili zakwaMzimela nokushintsha amaphepha efa ngokungekho emthethweni. Unelungelo lokuthula ungasho lutho konke ozokusho kuzosetshenziswa njengobufakazi enkantolo. Iphoyisa limthatha limfaka evenini uMasikhosana. Nakube selitholile usizo uJama kodwa ulahlekelwe yigazi eliningi. Abahlengikazi bamfake kwi-ambulensi base bayamxilonga. Kuzofanele ngikuthathe nawe Mzimela ngesenzo senzile sokudubula umfowenu umlenze. Uyayazi inqubo yesibhamu somthetho, awumdubuli umuntu engahlaseli. Iphoyisa lisondela kuMzimela. Kulungile Khabazela ngibophe kungifanele mfowethu. UMzimela useyakhala nakhe bona umfowabo kusengathi uyaphela ngenxa yokulahlekelwa yigazi eliningi. Iphoyisa limfake kwenye imoto encane uhlobo lwe-VW behambe. UMakhosi usazama ukungqongqoza nakho uSibahle ugijima wayoyivalela egunjini uma ethola zonke lezi zindaba zokuthi kanti akazalwa uMzimela. UMakhosi agcine engena ngendlovu yangena kufe izivalo. Amfice ekhihliza amagwebu uSibahle eceleni kwakhe kunoxhaxha lwamagogogo amaphilisi ey'nhlobo ezehlukene. Ambeke iminwe emqaleni sakumhlola ukuphefumula. UMakhosonke abambe ikhanda abheke phezulu athi Oh Nkosi, usishiyelani baba ngalo mzuzu. Wena wasikhipha eGibhithe namanje siyanxusa. Yima nathi baba.